Yini manje ngama-mask? Hayi no. Abafana bangitshela ukuthi bukhwehlela rough. Manje? Yabo, bukhwehlela bathi bukhwehlela ngathi inje egugile, inje endala or ustathi generator. Bengiphethwe isifuba. Bengiphethwe isifuba. Oh, isifuba. Yeah. I-cancer yesifuba. No, isifuba. Cancer ngenaphi? Yini isifuba? Isifuba yini? nasi isifuba. I-asthma or baba, isifuba. Yeah. Kodwa ke phela uyile kudokotela ukuyisho ukuthi yini or uyaqagela ukuthi ngiyanga. Hayi. So yiko ke ngifaka imask ngoba awukakazi noma une brain tumor. Uyabona ukuthi mhlawumbe i-cancer or isifuba. No. No. Kodwa ngiyenzela ukuthi nami ngiziprepare phela ukuthi ngingakhethi ukugula kuwe mfowethu.